Wengane wethu ngiyethemba niyaphila kuzonke indawo la kuzovunywa khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Mabaqala ngala kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela subscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Kuthiwa ke izinkabe zamlandela isuke ePorto aka ngaphambi kokuba ke zimsoconge. Sekuvela ulwazi oluthi ke ngosuku uKenan Forbes sasoconga ngale izinkabe zazimlindile zamlandela zasuka naye eAirport zaze ke zayombeka kumgwaqo ke uFlorida eThekwini nokuyilapho ke ezamdubulela khona nomngani wakhe. AbeNews 24 sebeveza ukuthi ke imithombo yabo ethembekile amaphoyisa athi ke asethola ulwazi olusha olubucayi malana ke nokubulawa kwakhe lomculi. Kuye sengathi ke ukubulawa kwakhe into noma ke eyahlelwa isikhathi eside noma ke kwahlalwa phansi abasola ke okwasabalala izindaba zokuthi baboshiwe eKapa ezinyangeni ke zedlule. Kuthiwa ke badedela ngemva ke kokungamade noma ke kokungahlangani necala noma ke okungamateniseki necala ke wengane zethu. Izona ndaba lezi ehamba phambili ke lapha ke einkundleni zokuxhumana. Mina ngifisa ukuthi izuvo lwakho nombono ukuthi wena ngicabangani ke ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto esiyiphostayo ke ezintsha kuyona ke le channel.